NgokukaJohane 8. Khona uJesu waya entabeni yeminqumo. Ekuseni kakhulu wabuye weza ethempelini, abantu bonke beza kuye, wayesehlala phansi, wabafundisa. Kepha ababhali nabaFarisi baletha kuye owesifazane ebanjwe ephinga, sebemise phakathi kwabo, bathi kuye, "Mfundisi, lo wesifazane ubanjwe esoqotsheni lokuphinga. Emthethweni uMose wasiyala ngabanje ukuba bakhandwe ngamatshe. Pho wena uthini na?" Bakusho lokho bemlinga, ukuze babe nokumangalela. Kepha uJesu wakhothama, waloba ngomunwe emhlabathini. Wathi besambuza njalo, walulama, wathi kubo, "Ongenasono phakathi kwenu kaqale amphonse ngetshe." Waphinda wakhothama, waloba emhlabathini. Bathi ukuzwa lokho, belahlwa yizinhliziyo zabo baphuma ngabanye, beqalela kwabadala kwaze kwaba ngabokugcina. UJesu wasala yedwa, nowesifazane wayemi khona. UJesu wayeselulama, engaboni muntu ngaphandle kowesifazane, wathi kuye, "Sifazane, baphi labo bamangaleli bakho na? Akakho okulahlayo na?" Wayesethi, "Akakho, Nkosi." Wathi-ke uJesu kuye, "Nami angikulahli, hamba, ungabe usona." Ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo, wathi, "Mina ngingukukhanya kwezwe, ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni, kodwa woba nokukhanya kokuphila." Khona bathi kuye abaFarisi, "Uyazifakazela wena, ubufakazi bakho ubuqinisile." UJesu waphendula, wathi kubo, "Noma ngizifakazela mina, ubufakazi bami buqinisile, ngokuba ngiyazi ukuthi ngavelaphi nokuthi ngiyaphi, kepha nina anazi ukuthi ngivelaphi nokuthi ngiyaphi. Nina nahlulela ngokwenyama, kepha mina angahluleli muntu. Nakuba ngahlulela, ukwahlulela kwami kungokuqinisileyo, ngokuba ngingengedwa, kodwa yimina nongithumileyo. Yebo, kulotshiwe nasemthethweni wakini ukuthi ubufakazi babantu ababili bungobuqinisileyo. Mina ngingozifakazelayo, noBaba ongithumileyo ufakaza ngami." Base bethi kuye, "Uphi uyihlo na?" UJesu waphendula ngokuthi, "Anazi nami naBaba, uma beningazi mina, nganimazi noBaba." Lawo mazwi wawakhuluma ngasemphongolweni weminikelo efundisa ethempelini, akubangakho ombambayo, ngokuba isikhathi sakhe sasingakafiki. Khona waphinda wathi kubo, "Ngiyamuka mina, niyakungifuna, nifele ezonweni zenu, lapho ngiyakhona mina, ningeze nina." Base bethi abaJuda, "Imbala uza kuzibulala yini, lokhu ethi, lapho ngiyakhona mina, ningeze nina na?" Wathi kubo, "Nina ningabaphansi, mina ngingowaphezulu, nina ningabalelizwe, mina angingowalelizwe. Ngakho-ke ngathi kini niza kufela ezonweni zenu, ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye, niza kufela ezonweni zenu." Base bethi kuye, "Wena ungubani na?" Wathi kubo uJesu, "Lokho enganitshela khona kwasekuqaleni. Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani, kepha ongithumileyo uqinisile, nami engakuzwa kuye ngikukhuluma ezweni. Kabazanga ukuthi ukhuluma kubo ngoYise." Wayesethi uJesu, "Nxa seniyiphakamisile iNdodana yoMuntu, khona-ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba uBaba engifundisile. Ongithumileyo unami, kangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye." Esakhuluma lokho, abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye, "Uma nimi ezwini lami, ningabafundi bami isibili, niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula." Bamphendula bathi, "Siyinzalo ka-Abrahama thina, asibonange sibe yizigqila zamuntu, wena usho kanjani ukuthi, nizakuba ngabakhululekileyo na?" UJesu wabaphendula wathi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila kambe asihlali phakade endlini, kepha indodana ihlala phakade. Ngakho-ke uma indodana inikhulula, niyakuba ngabakhululekileyo impela. Ngiyazi ukuthi niyinzalo ka-Abrahama, kepha nifuna ukungibulala, ngokuba izwi lami lingenandawo kini. Ngikhuluma lokho engikubonile mina kuBaba, nani-ke nenza lokho enikuzwile kuyihlo." Baphendula, bathi kuye, "UBaba ngu-Abrahama." UJesu wathi kubo, "Uma beningabantwana baka-Abrahama, beniyakwenza imisebenzi ka-Abrahama. Kodwa kalokhu nifuna ukungibulala mina muntu onitshele iqiniso, engilizwe kuNkulunkulu, u-Abrahama kakwenzanga lokho. Nina nenza imisebenzi kayihlo."
Bathi kuye, "Thina asizalwanga ngokuphinga, sinobaba munye, uNkulunkulu." Wathi kubo uJesu, "Uma uNkulunkulu ebenguyihlo, beniyakungithanda mina, ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu, ngokuba angizizelanga ngokwami, kepha yena ungithumile. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Kungokuba aninakuzwa izwi lami? Nina ningabakayihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni, akemi eqinisweni, ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga, ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambimanga noyise wawo. Kepha mina, ngokuba ngikhuluma iqiniso, anikholwa yimi. Ngumuphi kini ongangilahla ngesono na? Uma ngikhuluma iqiniso, anikholwa yimi ngani na? OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu, kungakho ningezwe nina, ngokuba anisibo abakaNkulunkulu." Baphendula abaJuda, bathi kuye, "Asisho kahle yini ukuthi ungumSamariya nokuthi unedemoni na?" UJesu waphendula wathi, "Anginademoni, kepha ngidumisa uBaba, nina-ke niyangidumaza. Mina-ke angifuni olwami udumo, ukhona ofunayo nowahlulelayo. Ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu egcina izwi lami, akasoze akubona ukufa naphakade." Bathi kuye abaJuda, "Manje sesiyazi ukuthi unedemoni, u-Abrahama wafa, nabaprofethi, wena-ke uthi, uma umuntu egcina izwi lami, kasoze akuzwa ukufa naphakade. Wena umkhulu yini kunobaba u-Abrahama osewafa na? Nabaprofethi sebafa. Uzenza bani na?" UJesu waphendula wathi, "Uma ngizidumisa mina, udumo lwami luyize kuBaba ongidumisayo, enisho ngaye ukuthi unguNkulunkulu wenu. Kanti animazanga, kepha mina ngiyamazi. Uma ngithi angimazi, ngingaba ngumqambimanga njengani. Kepha ngiyamazi, ngigcina izwi lakhe. U-Abrahama uyihlo wathokozela ukubona usuku lwami, walubona, wajabula." Base bethi kuye abaJuda, "Awukabi naminyaka enga-50, kanti u-Abrahama usuke wambona na?" UJesu wathi kubo, Ngiqinisile ngithi kini, engakabikho u-Abrahama, ngangikhona mina." Base bethatha amatshe ukuba bamkhande. Kepha uJesu wasithela, waphuma ethempelini.